Indawo yesigameko ibise Ehostela Lase Goch. Shisa pelepele. Ukuminyana kwezingoma sekusho khona impela ukuthi isikhathi sesitshekile. Zithi insizwa ke sezilibuka sakulukhwifela iGoli. Sisifisayo ke sizinsizwa zila eGoli ukuthi insizwa zihambe kahle ekhaya ngoba uzovanisana ukuthi siphinde sibuye futhi ngoba sisenza. Iyona ke le indlela insizwa eyivayilisana ngayo. Le ngoma ibivakashelwe nayidondotha kwesakamthethwa kanye nobuka olwabuka inhlamvu yelanga yasha. Siqebo sentambo siyeza siyanyelela. Emahlabathini manje kusekhabo mama khahle phakathi sombize bonobhuti insizwa lezakathiozana namahlabathi zokwethele ngokuphuma xotha insizwa lezengaphansi kwamasiniya asenyaphela. Ngale ngoma bekuvaleliswa futhi ke usiketekete wasemahlanzeni osephathele ngoma iminyaka engaphezulu kwama-20. Ikhulu ikhanda. Sakhwela kuyona noma abethu babegida yona ingoma lena sonke nje basikhona nje sigida iminyaka sino-8 years sifike ekutheni ube ngaphezu ka-10 kuya ku-11 years 13 insizwa sizikubonda yilo mfana uza kahle kakhulu. Nazo ezengilozi emadini. Zithe chithisaka izingoma KwaZulu Natal ngoKhisimusi. Ikhona enye yomasipala waSolundi eyihlabeni ngomgqibelo zayo, enkandla khona, enquthi khona, nasemsinga futhi ikhona. Hey, ziningi nje. Umuntu uphitheni ikhanda ukuthi uzoya kuphi. Kodwa ke weyimpisi seyobonana khona emakhaya. Duze nelanga awubukelo 1 asivale ngayo. Ezindabeni zethu kumzansi wethu channel 163 nginguvusizwe langa ngibika ngiseGoli.